Kuhle abaningi igcokama litalapha umenzi sawona uphina ubla kufuneka khona lombuso njengamanje ukubingelela yena ke mathela qobe into ngizomqoma lamehla kabanye baqoma imali thubazi ngana wethu ngabe usukulakho lokuqala la ngicethe enze ukulungela press subscribe button share uphinde comment okhuluna konke uma subscribe ikhomela khamba so senze kube wena oqala othola notification uma esifaka la video phambili kanti ke ngabe umdala ekhaya uyazihlanga lapha kwi comment section kanti ke ungakhohlwa ukudonate channel yakho ngo10 rand njalo nje kanti siqinisekise ukuthi umninwana sebhenki ayibonwa yithina ibona wena nabo YouTube umthandeni igcokama elisha udume ngokuyingcolela nabaculi abancolisa sizokhumbula ukuthi izolo ngapost video yakhe encolisa uthandazani khona la kuma video kanti ke namhlanje uphinde wavela futhi video yakhe yasabalala ivideo encolisa umenzi njengoba umenzi khiphile wathi ekhona kuyacula lokhu kwesalukazi esithungayo ugogo othungayo lo esho yena ke umenzi omfoko amabizana ngaphandle kwesa sikhathi sakho umntana sekhaya uyazi ukuthi ngijwayele ukuphatha ofaza sixhume sihlale kwivideo. Hey, what percent? Kuyasho lokho salukazi menzi kuyasho ugogo kahle kahle ugogo lo thungayo wathi ugogo lo thungayo ayuyasho ugogo thungayo yasho phela ndande ngo ba